Bagcina bemvumelile ukuthi ayithenge le moto lohlobo leBajaj uLvovo Usevele. Emva kube nombango omkhulu bephikisana kuthiwa akavumelekile ukuyithenga ngoba kuzobe kuhlukumezeka ilungelo lale moto ngokuthwala isindo eseqile. Ihlukene imbono yababukeli ngalolu daba. Hayi msasazi siyambongela kona uLvovo kule moto yakhe ayithengile kodwa nje uzohleze edlala amaphoyisa embhala ithikithi le-overload ngoba le moto kuthiwa ilayisha 50 kg mase ngena uLvovo bazosebe bangako 50 kg abazosebe ngene kanye kule moto. Kodwa ke singathini msasazi siyambongela umfoko kaDirango yebo phela kodwa ke sicela nje ukudlulisa nalomyalezo njobe sethengele moto nakwabanye ozakwabo abayithengile sicela mabengena kuma parking umuntu angayitsheli uzothatha iparking yonke eyedwa ngale ya moto ku parking eyodwa abangene nga4 noma baveni bangene naye esitolo nje ngaphakathi umuntu sekukuyenza ushiye parcel count noma ungena nawo ngaphakathi esitolo vele kuthi uyivumelekile ko Shoprite.